umhlaba wonke lakufinyela khona lumfanekiso oqoshiwe. Igama umlekelelwa kambanjwa Impunga Yesintu. Angiphinde ngikwamukeleke nawe ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Siyakwemukela la sifundisana ngezinto ezithinta isintu, ezithinta umlando, ukuqondiswa kolimi njalo njalo. Namuhla ngikuphathele isihloko esinohlonze kakhulu, nekuyisihloko esizokusiza kakhulu wena njenganomuntu ophila phansi komthunzi welanga. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngabelaphi bendabuko. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi ngifuna ukuthini ngiyimpunga yesintu ngabelaphi bendabuko. Nani belaphi bendabuko? Ngiyacela ukuthi nilalele lenkulumo engizoyikhuluma bese niyayenza. Ngesizathu sokuthi angithandi mina ukuthi isithunzi senu sigcine sesidicileleka phansi, isidingo singekho okanye sidicileleke phansi kungafanele. Abelaphi bendabuko akubona bonke abazisintu, kodwa ibona bonke abazimithi. Yilesi sihloko engifuna ukukhuluma ngaso namuhla. Ngifisa ukuthi ngikutshele noma ngabe ukuphila ukhona okuwukuthi akubona bonke abelaphi bendabuko abazisintu okanye abajulile ngesintu, kodwa abelaphi bendabuko bajule ngokwemithi ngoba amathongo abo abembethe ngawo lo msebenzi lowo wokwelapha. Ngiyafisa ukubatshela abantu ukuthi makukhulunywa ngesintu, isintu sesiko nomsamo wakini, lapho umelaphi wendabuko uyangena yebo, kodwa akangena gamanxe ngoba esintwini sethu kukhona izinto ezidinga isintu sethu nezidinga ulwazi lwesintu olujulile. La ukuthi khona kufanele ukuthi ke makwenzeka uhlangabezana naleyo nkinga le ethinta isintu bese uqondane nabantu abanolwazi ezintweni ezithinta isintu bese bayakwazi ukuthi bakusize. Ngizokwenzela isibonelo. Kukhona umuntu othola ukuthi uthi mesehambile waya kumelaphi wendabuko wafike wathola ukuthi wazalwa embethe. Lo muntu lo umazalwa embethe, ukuzalwa wembethe bafowethu kusho ukuthi wena usuke wembethe ingubo yenhlanhla oyembathiswe yithongo. Ngamafuphi usuke wembethe umuntu omdala wasekhaya ekwembatha ngesiphiwe esithilo sokunaso. Leyo nto ke mfowethu awukwazi ukuthi ungayilungisa kumelaphi wendabuko okanye esigodlweni samelaphi wendabuko. Leyo nto iyinto ekufanele ukuthi uhambe uye kuyilungisela ekhaya. Kodwa ngesimo sokuthi iningi labelaphi bendabuko aliqondi kabanzi ngesintu sethu, livele ligcine manje selithi lizokulungiselela esigodlweni. Mina ngiyimpunga yesintu ngiyakuphika lokho ukuthi umuntu ozalwe embethe uyalungiselwa esigodlweni somunye umuntu ozalwe embethe uyalungiselwa mhlawumbe entabeni noma kuphi. Ayikho leyo nto. Kusuke sekokwenziwa enye into mase usuthatha usiwe esigodlweni samelaphi kuthiwa uyokwembula ingubo, noma usuthatha ususiwe entabeni, noma usuthatha ususiwe emfuleni. Akusayile lapho manje ukokwembula ingubo yakho kuxhunywane nethongo lakho, kodwa kusuke sekokwenziwa lapho enye into mina engingayazi ukuthi yini. Ingubo moyembula usuke udinga ukuthi lapho uxhumane nomuntu ozokwazi ukuthi akululeke kahle ngokuthi masufika ekhaya uzoyenza kanjani lo msebenzi. Kodwa ngesizathu sokuthi iningi labelaphi bendabuko alinalo ulwazi olunzulu lwesintu, ingakho seligcine selibizela abantu ezigodlweni zabo, lithi abeza abantu bazolungiselwa khona ezigodlweni zabo. Awukwazi ukuthi ungathatha imbuzi uyoyihlaba komunye umuzi, ayidumi kanjalo mayizosuka. Into ethinta ithongo lakho kumele ukuthi uhambe uyilungisa phakathi komuzi wakini okanye ngaphansi kwesibongo sakini. Kungaba usibongo fana ukuthi ikhaya lakho selabhubha laphela nya. Enye into futhi engifuna ukuyiqaphelisa abantu, iningi labelaphi uthola ukuthi umuntu ubengazi lutho ngesintu ngoba vela kubona bonke abanolwazi lwesintu. Uma engazi lutho ngesintu bese ahambe mhlawumbe ayothwasa eBotswana, omunye ahamba ayothwasa eNamibia, omunye ahamba uthwasa eSwazini. Uma efike yakothwasa eSwazini bese athwasiswe ngendlela yaseSwazini nangendlela othola ukuthi abantu baseBotswana noma eNamibia lapho isiko balenza ngayo. Bese manje uma esebuyile seza ngapha ngoba iyona ndlela afundiswe ngayo le, iyona ndlela athwasiswe ngayo, bese manje aqale kube ukuthi ke manje nabantu abafika esigodlweni sabo ubayalela ngaleyo ndlela. Engifuna ukusho namuhla ngiyimpunga yesintu kubelaphi bendabuko nakubona bonke abantu abahambayo baye kubelaphi bendabuko ngenhloso yokufuna usizo ngoba vele bona bayasiza. Engifisa ukusho ukuthi uma kwenzeka wena umuntu
uthola kumelaphi wendabuko ukuthi khona inkinga efuna uyilungise yasekhaya edinga umsamo wakini, hamba phela uye kini. Bakhona abantu abadala kini abazokwaluleka ukuthi leyo nkinga leyo ilungiswa kanjani ngokwasekhaya kini nangokomsamo wakini. Ungayilungiseli kuyena umelaphi wendabuko, ngoba uma wenza njalo ithongo lakho lokufulathela ugcine manje izinto zakho zingasahambi kahle. Kanti yini na, ingoba wena usuke walandela indlela le kamelaphi wendabuko engafanele ukuthi uyilandele, ngoba umelaphi wendabuko wena izinto angakwenzela zona esigodleni sakhe angakulungisela ngemithi, izinto ezidinga imithi nokuqiniswa njalo njalo. Kodwa into ethinta ithongo lakho akufanele ukuthi uyilungisele esigodleni sakhe, noma kufanele ukuthi uyilungisele uyena. Yena usuke ngaya kini mhlambe ayokuhlahlela indlela, akuyalela indlela ekufanele ukhulume ngayo emsamo ukuthi ikhuluma kanje, hayi ukuthi kukhulume yena. Kodwa ngesimo sokuthi-ke abantu abaningi bayasala esintwini. Bafowethu, ukwelapha nesintu izinto ezimbili ezahlukene. Yingakho ngithi angenze lo mfanekiso oqoshiwe ukuze abantu bazi ukuthi umuya kwinyanga wokwazi ukuthi uyemntwini owazi imithi. Akubona bonke abasaziyo isintu nabasiqondayo isintu ukuthi isintu sihamba kanjani. Abanye babo bayasala esintwini. Okungijabuliseke mina kakhulu, bakhona abelaphi bendabuko othola ukuthi makufika umuntu esigodlweni sakhe kukhona into angayiqondi ngesintu, bese bafone bathi Impunga Yesintu kukhona umuntu la uthi uzaleka kanje nakanje nakanje, angalungisa kanjani. Into enjalo ayilungiswa umuthi, kodwa ilungiswa yisona isintu. Kufanele ukuthi kukhulunywe nethongo, kube khona indlela ethile mhlambe makufanele kuphahlwe ukuze kubuye impendulo, bese lowo muntu asizakale. Thina-ke sike sikwazi ukuthi abantu sibaluleke entweni ezinjalo. Kulabo bantu ababelaphi bendabuko abathi mabethola abantu abahlangabezana ney'nkinga ezithinta isintu, siyabonga kakhulu ukuthi bona bayakwazi ukuthi baqhubeke bashayele iy'ncithabuchopho eziningi ezahlukene entweni ezithinta isintu, ngoba phela inhloso enkulu ukuthi abantu basizakale. Akukona ukuthi abantu bafike nje kuphela bese emva kwaloko bahambe bangasizakali. Umuntu mengene esigodlweni usuke ezofuna usizo ukuze asizakaleke. Uma uthola inkinga yesintu edinga isintu, fonela abantu abasaziyo isintu bakuchushise ukuthi lowo muntu akasizakale kanjani, ngoba uma ungakwenzi lokho uzogcina usulahlekelwa isithunzi. Abantu bazofika kuwena athi umuntu wathi angifike nembuzi kwakhe, ngafika nembuzi kwakhe, emva kwaloko izinto zami zangenzeka kunokube ziye phambili zavele zabheda kakhulu. Angingageqa amagula ngoba ngemuke engiphetha ngako ukuthi isintu bafowethu asiwona umuthi. Umelaphi wendabuko wazi imithi kakhulu. Yebo bakhona abelaphi abasaziyo isintu, kodwa akubona bonke. Ukuze izinto zakho zihambe kahle, yithi uma ufika kumelaphi wendabuko bese ufika ubone ukuthi leyo nto leyo enikhuluma ngayo ngaleso sikhathi kungabe idinga isintu yini noma idinga imithi. Uma idinga imithi uzokulungisela yona ngemithi, kodwa uma idinga isintu, izinto ezithinta umsamo wakini, hamba kini makukhona abantu abadala ufike ubabuze. Mabengekho sikhona thina esiy'ncithabuchopho zesintu, singena esintwini kuphela, asingeni kwelapheni, ngoba nathi uma ufika kuthina sizofike sikufundise ngokwesintu ukuthi sithini isintu. Angeke sikutshele ngokokwelapha ngoba amathongo nathi asembethe asinika lo msebenzi. Awazange asinike umsebenzi wokwelapha, kodwa sinika umsebenzi ukuthi sicacisele abantu ngokomsamo ukuthi izinto zihamba kanjani. Sikhanyisa indlela, sikhanyisela abantu ukuthi uma kunje kufanele ukuthi wenze kanje. Bangangizwa-ke kabi abelaphi bendabuko, ingoba mina ngiyabathanda ngiyimpunga yesintu. Angithandi ukuthi kusasa ngibone isithunzi sabo sidicileleka phansi ngento engekho, ngoba abantu sebeyakhuluma la ngaphandle bathi abelaphi bendabuko basebenza imali kuphela kodwa bona basizakala. Iningi labo lithi liyabathatha abantu liye kubahlabisa imbuzi entabeni, libahlabisa imbuzi empophomeni. Awukwazi ukukhuluma nethongo lakho uthi ulenzela umsebenzi, ulenzele empophomeni. Kusuke sokwenziwe enye into lapho mina engayazi. Uma wenze lithongo lakho ulenzela kini, emagcekeni akini, ukhulume nalo emagcekeni akini, uliphe ukudla emagcekeni akini, hayi kwenye indawo. Ungahamba uye kwenye indawo noma emzini womuntu, leyo nto ayisaqondene nethongo lakho, kodwa lowo msebenzi usubizwa ngethongo lakho. Ngiyazi ukuthi ngikukhulumayo akuzwakali kahle kwabaningi, ngoba bakhona abakwenzayo nabenzisa abantu into efana naleyo.
ngiyazi ukuthi mhlambe sengiyisitha kubona kodwa ngesizathu sokuthi ngithanda isizwe sikaMthaniya sonke ingako leqiniso ngithi angilikhiphe ngingesabi ukuze umuntu athe yenza leyo nto azi ukuthi yini yona le azifaka kuyona angageqe amagulu ngoba ngimuke empeleni bengingathanda ukuthi ngikhenzikeni ngiyabona sekukhekenzikeni izitholeleke incwadi engizilobayo ezifundisa kabanzi ngesintu sethu khona ethi amava ahlabahlosile iphinde ibe khona ethi sithini isintu angibonge kakhulu Shimane, Shimane, Shimane,